Sanibona. Yebo. Yebo. Gogo. Ngikhathele go. Awusaphathi nokuncane lokuphuzwayo. We gogo ngizonto. Ukhule uphi wena ongasenzeli inyawo zami gogo ngifuna nje ukuyithoba. Siyatshotshomba kunini umuntu emile bebakwethu edrobheni. Senimeleni kangaka? Phela gogo lapha sengifike ngabhekana nolunye utalatiya ke kade senimike lapha kukhulunywa wenkosi. Yini? Ngifika lapha ngena kwesinye store lapha supermarket ngiyathenga ngiyaqoqa. Bese sengiyothenga lapha ethili nanti ukubone la. Bawuthi senime kuline okuyokhokha. Kuba khona amafrijana abakhona la amancane. Ayike ngiyadonsa ke lapha na ke ngiyaphuza ke ngithatha ukusadrinkana lapha. Uzeke ke. Salinde ukuyokhokha hayi ngikhokhe ke ngiphume ke ngihambe ke. Mase sengifika lapha kwi-secret emnyango ngimiswa. Ngiyacanga ukuthi kwenze njani manje nekuthiwe khona impahla engayikhokhela. Awu, mangithi ngiyabheka kuthiwa hayi uthatha isigujana lesidrink kade ngiyiphuza. Ngimangaleke manje angikhokhelile kanjani? Ngapha mina ngasileya drink liyana lama kusuke kubeke ukuthi siphuze sibamba umoya masuke sisamile. Akade bephambi kwakho nabo bebephuza. Nca phela bengikhona mhlambe abomile bona. Oh, wena wedomile. Ngithe mangibuka nje ngendlela okubekwe ngayo ngathi awu cha nobuntu lothu njani nezitolo. Ngathatha ke ngaphuza. Mangiza kuthiwe ziyakhokhelwa lezi zinto bengihlezi ngiyibuka lezi zinto ngithi mina ngezamali. Yes, nathi ungangihlekisi ngingafuni ukuhleka. Kanti ziyakhokhelwa lezi zinto? Angithi wena oshoyo ubonile ukuthi ziyakhokhelwa. Hayi. Bekuhamba nobusela nje leyo nto futhi. Lutho khokho mina bengazi ngempela bengihlezi ngiwabona ngiwadlule ngithi hayi ngiyobe ngibone ngilanga ngithi ke namhlanje hayi inkosi ke impela ke ngiyitiki. Kuthiwe kuyakhokhwa. Kuyakhokhelwa. Hayi. Uyikhona into yemali. Seqinisa inkosi makuthiwa ufunda uzofa. Hayi ngifundile namhlanje cishe ngaboshwa. Wegogo. Wena ngincane kokwakho. Uyabona sekusale kwangehlela mina. Hayi ntombi. Kwenze njalo manje? Wa TV lena ibibukwa ogomola mina ngisenalo nehlo nje lokuyibheka. Ngiyabona ukuthi iyona ebuka wena kahle. Wethu. Akufiki imfazi mumbe ehamba oqela engathi iphethe ibhamu lezenkulu. Yamuhuntu. Wafikelwa mina ayicekeni. Angisathi ngiyalunguza ngewindi. Ngifuna ukubona ukuthi imoto emnyama eyingoqongoqo njeni kwaphreswa ilona ongaphakathi wapress iwindi lesho ibini wazivula isicaba wakhipha umlenze omude engathi owehashi ufaka umgqumantolo ongaka weheli uzipendilo umfazi uzipendile uyipende aze ngibona umuntu uyipende ezayipende ngisho izinye izinto nalele golide uyabona nje lana ukuthi hayi imafika ayiphuma phesheya ngathi uphuma phesheya uyakepezela uza nani gogoza uzubone sesondela ukuthi hayi bo untanga lona mdala kodwa phela labo opendeke bayamenza umuntu ukuthi uyabona ifika umfazi efike bingelele hello hayi nami ngiyavuma hayi umfazi uthi ufuna kwagomede kwakhululiwe umngani wakhe shoot phela ukhulu uyafe ethanda izinto man akhambi kanjalo ngithi ke mina ukhululiwe uthola umsebenzi wazowuthola endaweni enhle ke buyiphakeme umfazi ehamba ngengoqongoqo enjeni eminyama nokwenza sifika umfazi ngibuze kukhona lana mntanami uphuloliwe ngithi ke mina usaphumile ungapha kwaMbhele kodwa ngicabanga ukuthi ungapha nje koMbhele kanjalo kodwa singambiza hayi ke bese uyamcela hayi ungasho kahle emoyeni wami buze yini mntanami umfunelani ethi we granny mina ngugranny kodwa ngiyambona ukuthi siyalingana we granny ukhululwe ngicela ukuthi ehlukane shephansi indodana efake negama elingakaLesingisi nelenhlamba ngicela ukuthi shephansi indoda yami hawu wegogo ubusisekile bona namhlanje ubuhlazi noNkulunkulu bekuhlabedela wena amazulane ngicishe ngafa mina cha ngizothi phela indoda yakhe uNkulunkulu phela unabantu usho ukuthi uNkulunkulu yena unendoda yakhe wena cha ayidala wokumi nje ulalele ube stili umuntu mayixoxela into uyangizwa ukuthi ngithini ube stili nje uthi umfazi ukhululiwe akehlukane nendoda yakho wena ungitshela ukuthi uNkulunkulu lo mfazi uNkulunkulu phela owakha abantu amadoda kaNkulunkulu akekho nje umuntu wazale belethe indoda ngididwa yilokho ebesethi ke yena ke nje akahamisa nje nodoti udoti nje akawudla udoti ngibuze ke mina
kusho ukuthi uDoda ubani ngibuza angisakwazi ukuphinda ukubuza kuyena sengibuza ngenhliziyo ukuthi uDoda kubani ukhululiwe. Kodwa ke Macele nawe imfundiso zakhe azizinhle mntanami. Uyabona lengane ehamba ibutha konke, ibutha ichaka, ibutha amadoda aphuzayo, ibutha idakwa, ibutha befundisa. Awuyikhuze lengane. Awuyikhuze. Uyabona lo befike namhlanje? Ukufa kodwa lokhana befikile. Asikawe gogo uzokhuluma indaba esile. Loyo nje uyatetema. Kanjani? Uyatetema ilento eyenzeke ke nayiqali ngayo. Abafazi lokho kwathi inhlobo bayalanya. Bala amadoda aqonywa insuku zazi. Usaze kakhulu ezeze la ekhaya uzokhuluma umphethe lo. Anibesibhedla ngithi mina ukhuluma indaba njengendaba. Efaka umtshelo nje lakho ukuthi ayekho umuntu owazalwe belethe indoda. Indoda nje kaNkulunkulu. Akekho nje umuntu onelungelo lokuthi athi indoda yami. Ungasho ukuthi unendoda ke ukhulume nje. Kodwa mase yakhe usezenza uNkulunkulu phela mesho njalo. Macele. Makulula kangako ke kanti njoba kusho nje ukusho nje kubelula kuzwakala nje kungenamsebenzi. Uxakwa yini pho wena kolanda uNavusi ezila ekhaya kwaGumede makuya ngokuthi amadoda ayelanya vese. Awulandi ngani pho uNavusi? Akufani go. Yini into engafani? Akufani. Indoda le benokhululwe basathandana. uMoses noMakavusi abasathandana ngithi. Oh ingakho ukwenza kube lula. uMakavusi uyinto eyifelayo nje uYesu uyinto engiyabo ngasela msebenzi. Hayi ke ngiyakuzwa ke. Laba bayathandana. La uthando luselusha futhi indlela achaza ngayo. Kuyazwa kathi uthando lusha. Chabo, musu ukuyithatha ngalendlela obumnandi neyokuhleka ukujabula. Leyo mfazi mubi. Ngimbonile mina unyathela kwakhe. Indoda imshela lokho vethu mubi ngani gogo uyahamba ebusweni izenzo zakhe azizimbi. Uzoyenzakalisa ingane. Hayi suka. Asikubiza ukhululiwe. Simhlalise la. Simtshele khululiwe. Hlukana namadoda abantu seyingane. Uzoyithola indoda eqondene nawe. Suka ube ibhedela lo uje ube sabisa. Chabo, uthi umfazi. Makuya ngokuthi ke ukhululiwe mhlawumbe ufuna imali. Mhlawumbe uyashoda. Njobe landelana nendoda yakhe nje inezimali. Akasho ukhululiwe amnikeze imali. Washo wavula isikhwama. Wakhipha ekhipha wallet wakhe. Hayi wallet. Isikhwama esingaka. Hayi sincane lesi. Kahle bogogo. Into ngakho. Into engakho la ngithi ngiyabheka. Uyibekephi imali yami umbekele kuphi? Amehla vesana abamnyama ke. Abamnyama wasibeka phi imali yami? Ngiyayibona ukuthi le uhamba. Bengizwe isandla sikhuluma, bengizwe ulikhontesa. Wemacele. Ziphindwe zikhipha uzobuya iqedela indaba. Uyibekephi imali yami? Macele, awuzuyiqalaza la imali la eduzane. Uyifihlephi ubuzela ingane? Ihambe nomnini wayo. Ngiyangizwa ukuthi ngithi umyekile ohamba naye. Angithi bengekho ukhululiwe. Kahle kahle akuyona yakhe imali. Bekutshelwa mina ukuthi if ukhululiwe kukhona into ayifunayo noma eshoda. Uyamazi ukhululiwe uyashoda ngithi. Wangayithatha ngani imali? Kufanele kube uyena phela ukhululiwe. Kanti mina noqoma indoda. Bekufanele umbekele. Cha, bekufanele kube uyena ukhululiwe oqoma indoda. Ukuthi akahlukane phansi nayo imali hlukana nelokuza nendoda yami. Muphi ke njengamanje umbekephi gogo ngihambe ngiyoyilanda nale imali? Umfazi noma ukhululiwe? Umfazi phela ufuna imali. Hayi akimbeka ngandawo phela umfazi ungene futhi kule ngqofu yakhe wahamba. Sezwana thintini. Hayi bo gogo yazi sengifikele omunye umqondo manje. Mawuthi ena ukhiphe imali eyisamba. Kusho ukuthi phela gogo iningi enye imali. Kakhulu. Yabona mekwazi ukuthi ayikhiphe kanje asiphebeze ngayo. Kusho ukuthi khona umthombo obanzi ojulile. Wena ucabanga kanjani? Wenze kahle bangayithatha. Cha, uyazi ukuthi noma engabuya asingayithathi. Ukhuliwe akavela ayoyigana le ndoda. Kanjani? Ake siphushe leyo nje ukuthi akabe unkosikazi wesibili. Ngoba mawukuthi unkosikazi wale ndoda uyabazi ukukhipha imali nje. Asithi bekuyimali leyo mabuka mawuthi biki. Ngiyayazi ihlo ngayibona yabona le ebila ebithi abitha yithi 100. 100,000. Uyabona nale ibimbili. Uyabona gogo mekwazi ukusiphebeza ngo100,000. Cha ibimbili. Uthola itake imbili. Akamfuni ngempela yabona nje njobe ekhipha onke amandla akamfuni ngempela ukhululiwe eduze kwendoda yakhe. Awulalele mina ke njengamanje singena. Singena emalini njengamanje ukhululiwe uzogana le ndoda. Kanjani? Ngoba uyabona mekwazi ukusiphebeza ngama1000 kanje. Kusho ukuthi iningi imali emuva. Cha. Thina ke soyeka lamakinati asinikeza yona lo mfazi. Siye lapha emthonjeni wayo imali la iqhamuka khona. Asiyi ke emthonjeni. Kufunakala siyophuza emthonjeni. Hayi ukuthi uthatha umthombo. Cha. Uzoyophuza emthonjeni. Siphuze nje la. Lebi ebeyiphethe umfazi bekufanele kube yona ke salayo.
kusale kube yona ukuthi ukhululiwe ehlukana wena ubekele ingane ubekele ogo imali le ukuthi bondleke. Wena gogo indaba inkinga yakho ukuthi mawubuka into uyibuka ukuthi halamusi Kanjani? awunalise elibanzi elijulile. Mina Fanele gogo elakhe elibanzi. Funda gogo ukuthi mawubuka izinto uyibuke ngehle elijulile. Uyabona gogo ithuba leli mesinika le mali nje labo 100,000 ubani amakinati lawo. Kusho ukuthi lapha emva khona igaxa, khona izilwexe ezinkulu. Asifune zona ke. We Abigail. Asiyeke indaba ka 100,000. Ungasashoko wakubheka. Ngisho lo wala ekhaya kwaGumede wemacele. Ukufa lokho ayithuna leli. Ukufa kwani. Lalela umcebo lo yantu. Uyabona nje ukhuliwe. Thina lo mfazi into angabe yayikhuluma ukuthi akhulume nathi njengaba kaGumede. Asibuze ukuthi singamqala into engakanani ngendaba elobole yabona. Singamgawula kanga yona into abe siyayikhuluma manje. Alanywa gani ngoba aqala ngayo vele. Awuzukhuluma nomfazi. Umfazi uzothi gede ekhululiwe endodeni yami. Gede kwani. Awakho umuntu afika nendoda lo egogo. Bekufaka umthetho bangabe ufuna ukuba nendoda yakhe akathatha uflower ayixova impumbu yakhe bese eyibeke ibuka lapha. Amadoda kaNkulunkulu. Yazi angazi ukuthi ngixoxelelane nalento bekungcono ukuthi ngixoxelele mhlawumbe omunye. Mhlawumbe nje noma ungonini ngoba ubezongizwa yena. Wena ngiyakubona ukuthi awungizwa. Kanjani? Yazi gogo ngiyayibona lento ngiyawubona ngamehlo umthetho wami. Hayibo. Sengiyawubona vele ngithanda into nje kanje. Khona vele ngube ngingayiboni vela lapha TV. Into abasebesisonke khona gogo into abasebesisonke khona. Wena gogo into efanele uyenze. Nginika inamba yakhe lo mfazi lo. Angithatha. Uyekele inamba gogo. Bengizoyenzani? Uyeka imali waphinde wayeka nenamba. Ngizoyenzani nami? Siyophinde simthathe phi gogo? Usazobuya ezotshela lo wakho ukuthi akayeke indoda yakhe. Wazi ngani noma ngeke sabuye mhlawumbe bezosabisa nje. Indoda ukhulula ushuthi uzobe seyalile phela indoda. Mayingasabuya ngoba ukusho ukuthi ukhulula useyishiye pha noma uzomgqimuza. Futhi lo mfazi uneyinkabi. Iy'nkabi ey'dotha. Nemali ngeke ubengahambi yedwa. Ubehamba nezinsizwa eziwu4 ebeyifaka ibuko ezimnyama njengemoto. Ngoba umthetho mina futhi ame ngufica ugcwele igceke. Ngenzani? Ulilise. Ngililizela. Umakoti uyaphuma kulezi insuku nje egcekeni uzophuma. Uphaye senze kusheshe gogo kusheshe lusashisa uthando lapha. Angene emcebeni ukhuliwe. Ayogana nje straight. Wemacele. Uthwele leya ndoda. Uwona vele athwele amadoda afunakalayo. Funeka kanjalo vele, funeka kanjalo. Hayi Nkosi mina ngisazi ke manje. Yazi ngithi ngiyakwehlisa ngapha ugibela ngapha. Ngiyakwehlisa ngapha ugibela ngapha. Manje gogo kunjani nale khanda lakho wena? Sesohlupheka sonke. Sekuhlupheke wena. Uhlupheke mina. Nokhulule futhi aphinde ugana indoda ehlupheka. Ubani mina othi ngahlupheka mina naze nje inkomo ekhaya elikhulu. Lutho lalela. Mina ngifuna ukhuliwe umuzi wakhe abe nomuzi onjengalo mfazi lo mamkhisi. Uwona umuzi wakhe. Ngathi mo umuzi wakhe ngathi nqomathelayo ngifuna abe nomuzi onjalo hayi amaxoko banihlala kuona. Ngifuna into kanjalo ke mina. Ntombazana yakwacela. Vula la. Le ndoda ithwele. Vele kuba njalo. Futhi izothwala ngayo ukhululiwe. Uyabona ukhululiwe njengoba nesidimdime njena. Ehamba eqoma lonke uvuculoli ebese ovuka ngelokhuza ngesigwili. Ngiyakutshela uzothwala ngayo. Ukhululwa akakwazi ngisho ukushayela ibhayisikili lodwa leli. Akazange nje eshove nje ukhululiwe. Kusho ukuthi wona gogo wena ungazi ukuthi ihamba kanjani indaba yokuthwala. Yabo makuthiwa indoda ithwele ngonkosikazi. Ithwala ngonkosikazi wokuqala. Owesingaki lo befikile? Owokuqala kusho ukuthi usuyamazi imali. Kusho ukuthi mawukhona unkosikazi ozothwala ngayo lo uye lo befikile. Kodwa ukhulile uzofika kamuva sedla umcebo. Sedla isebenza kanjani? Naye futhi ewudle mhlawumbe amasonto amabili. Phinde kuqhutsheke futhi ilwane zendoda zithi ifuna elinye igazi. Qhutsheke kube nokhululiwe. Ufuna ingane iyofa? Lutho. Uphela ukhulule fake ngikhulume naye manje sihlela indaba emalobolo. Sibheke ukuthi lo mali mhlambe singayithatha lezi izilwexe zakhe umfazi. Siyithathe njengelobolo. Emva kaloko sesihlela umshado kuyaqhubeka kanjani indaba? Awuhambe uyongenzela into ephuzwayo. Awuyithatha ngiphi into ephuzwayo? Uyangibhedela kakhulu. Hayi akho umuntu ozofana gogo. Akekho umuntu ozofana. Ngicela into ephuzwayo amacele. Ngizokwenzela gogo ngokomthetho thina futhi ave siyaluntunza. Sikhuluma indaba ababathi angithinta akabuye lapha eGoli. Akabuye avela yeke ngisho nanomsebenzi wakhe. Futhi thina inyanga nenyanga ukhulu njengoba ezobe sehlezi lapha emendweni. Uzobe sithumelela nje indlwexe. Esithumela nje indlwexe esehlezi kamnandi. Ngibuka ukuthi wena fonela uLontunja. Angizufonela umuntu. Kuba bathi angizufonela akayeke indaba okufuna amatoho. Lalela akekho engizomfonela wena ongafona ngoba uyasangana. Mina ngizufonela umuntu. Ngcono kube balwebile ngoba nje vese ukufuna wena uyagula ngempela Nkosi yami. Iyona ndlela esokhululeka ngayo le. We Mozi sethatha inkinga. Indoda umuntu hayi ukufika nendoda yakhe akayibumbe lo. We mame Nkosi yami macele. Kada agula lo mfazi. Ubonakala ngakho nje ukuhamba ephuza amadilink ongewona nawe wakhe.
ethi awamahalo wesibone phi isitolo esiphana ngodilingi suka yazi bengimqoqelela nje vele lona mina ngiyayisaba leya nkosikazi. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile laba abangasubscribe inkinga yini kuphi sefane hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina niboni Ubakafelani pho? ngiyacikeka mina Why ubakafa? nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. ngabhayini